Are you the best? Compete with the best. If there is no best, be the best. Best Radio, the new kings of the airwaves. Igama nguMahewu Mbatha umthiya usontshikazi ugumbini amagwala nasentendeni esandla mina ngenelo ufana ngawudla ufish lokho lokhona athi nama fish and chips ufana ngayidlama inkungu kodwa khona athi adle iKentucky lo ngithanda ngakhona ngithanda njengoshukela ngokhotha phansi mina nani sifana nefone lesim card engizokwazi ukuhlukanisa mina ngisho kushunquthuli otsakeni ye namhlanje bafethu amasela Nhlungwane bafethu angifuna ukuchaza kaningi but le futhi ngendlulisele guys ilokhu i-podcast Mahewu yona le suke si uplifter or sikhuluma nosomashishini bala eZululand whereby la khona sifuna ukwazi ukuthi kahle isukaphi lento lena why beyikhethile umsebenzi besingekho sibengahamba beqhwene umsebenzi ama challenges abahlangabezana nawo bezofika labakhona bengamotivate bethini intsha namhlanje sisuke le Olundi esaya Nhlungwane ingaphansi komahlabathi omoloni Mahlabathini sisuke lena Olundi saye Mahlabathini sathi sizohlala with the dude or umfana kahle uphinde ube ubaba aphinde ube udude just a gentleman ofethu uphusha Esidlulubeni Lounge phinde shintshe ethi food phinde shintshe ibe no-music I like mixed veg la emakhaya Nhlungwane uqashe bachaze ngenhloko but kwamanje akuyichaze baba ukuthi kahle amagama akho ngokulandelana epastini akho ame kanjani isibongo sakhona sime kanjani nani yebo cha ngibingelele nami igama lami uSiboniso umhlengi uBruce Dhlamini haleluya igama lesingisi uBruce Lee yeah kodwa kahle ngaqanjwa ngoBruce for Ice umgijimo omkhulu ayigijima ngaleza ikhathi wayegijima kakhulu ubaba wangiqamba ngaye uBruce for Ice so ke ngwadlamini nesithakazelo sami ngumzizi ujama kaSijadu unzimasi umalandelo sibakhulu nihlobene uyathatha khona noma uthatha uDlamini uyedwa uDlamini ukuthi nje phela ngowezindlu zihlone kakhulu mina kodwa uma ngithakazela kahle mawukhuluma nami kahle ukuthi ngizizi ujama kaSijadu so le eSwatini ngiyeza kuthiwa izwe ngale kweSwatini izwe leni ela kaDlamini vele izwe so kuye nje kwababheka ngalo ukuthi kakhulu kunokwenziwa ama-gathering amadlamini gatherings unokusibiza nje impela uKing Mswati asibize ukuthi amadlamini onke aweze eSwazini siyaya khona impela siyohlangana namanye amadlamini ukhona futhi omunye uDlamini wangaphosisi olapha enkonjeni orana indawo twice enyanga usually ujole ukubiza bonke oDlamini alapha unama abantu bazokumanga kahle ukuthi ihlezi nenkosi la hayi lutho inkosi into yakini phela lutho kodwa ke phela kubo bakithi kodwa ke phela ke hayi asiko kulelo zinga insikhosi kodwa ngithi insilele asikhulume ngawe la ngike ngezwe kancane ukuthi we first born ekhaya nibangaki kahle kubaba kubaba sibathathu ngokwazi kwami angeke uziyazi indoda ngiyazi indoda ubaba sibathathu ubaba ke okuyena ongizalayo washo ngo2004 ngangifunda ugrade 10 ngakhuliswa baba omdala ke baba omdala ke usekhona namanje ngikhulisile lo ngiphila naye nje sibathathu umama yimi omdala bese kuba intombazane isishadile bese kuba umfana nje usebenza khona ama challenges of being a first born awuzena ngiyazi ukuthi uma first born yonke into bafuna basuke befuna ukubona into yonke ihamba kahle abacabanga nje ukuthi nanawo umuntu wezike zihlasele nje nanawo impela ngiye ngithi ke mina uma first born kahle akumelanga uxakeke kahle uma first born bafethu akumelanga uxakeke ngoba into eningi suke idinga wena into eningi nje zasekhaya
zifuna wena, zifuna ukuthi ube sesimeni se-right mentally, financially, ube strong. Usho ukuthi ama-challenges umuntu abhekana nawo uma uyi-firstborn kufanelekile ukuthi sidibane nanawo khona uzokwazi ukuthi abayizayo befike sekuthe ukuthamba. Kahle kahle vele uma umdala kwenu noma ngabe umzali kwamele wenze sure ukuthi noma lokho okuzamayo laba abalandelayo emva kwakho kungabi nzima kakhulu kubo. Kanti-ke futhi ama-firstborn ajwayele ukuphila kanzima. Ama-firstborn bese-ke i-firstborn enye uma ingacabanga kahle bese ikhompera ne-lastborn, kanti i-lastborn ifike sekuney'moto kanti wena wazala kungenay'moto uyi-firstborn. Laba abanye sebehambiswa ngey'moto esikoleni. Sesiza la ekufundeni kwakho, welcome to ekoleni. Ufunde kuphi? Ngathi akazange waze wamningi la eNhlungwane la emahlabathini. Ngathi nje uhambile waya the way mangilandela isitori sakho ukuthi ube semazweni. Then wafika wathi qwaqwa ngamapha uphinda uqhubeka uphinda ubuyela khona. Yeah, cha mina ngizalelwe ukuzalwa isibhedlela ngazalwa eThekwini. Durban Thekwini. Yebo, umama ebehlala eThekwini kodwa uma wami wakhona la eMkwamanekwane. Kusho uhamba nje noma wakhe baye eThekwini ngazalelwa khona ke eThekwini. Ukufunda ngiqala isikole ngiqale khona la eZululand. Ngiyabona lapho before sifike la. Yeah, konke kula eduze nje iZululand primary. Ngifunda ugrade 1. Ngafunda ugrade 2. Ngawushiya phakathi nendawo ngihamba ngaye eGoli. Ngibuye eGoli ke sengizofunda ugrade 7 nakhona usuyophela ngasola lapho ngaya eNhlungwane ngafunda ugrade 8 9 10 u11 ngase ngibuyele eGoli futhi eSoweto ngawufunda khona. Akazange wazafeyila la? Cha angaze ngifeyile la ngifike ngafeyila khona ngifike eGoli ngiyofunda ugrade 11 ngafike ngafeyila. Angazi ukuthi ngafeyiswa yini ngenqamba manga ngoba bengumuntu mina eklasi nje bengihlaniphile kakhulu. Futhi nje bengibadlula bonke engifunda nabo eklasi. Cha bengibadlula bonke bakhona ofakazi nalanje naseGoli ngoba naseGoli ngafika ngabadlula bonke kodwa ngazi ukuthi kwawenzakalani uma sengiyobhala into ezingifela ugrade 11 ngoba ngawufeyila ngempela nje ngawuphinda futhi. Kodwa awukhulumi ngabomara kodwa you spend more time eGoli kodwa ngoba usulana akukhulumi ngabomara. Ithini kahle kahle? Azange was-adopt isitayela sale? Ngeke ngithi angazi ngisi-adopt ngoba uma ungahlangana nami eGoli ungaphika uthi unama impela. Sengisenze kakhulu ngabantu-ke. Ngisenze kakhulu ngabantu impilo yami nje ngisenze kakhulu ngabantu ngoba eqaleni kwami ukusebenza sengingashayela ngisho ikhulu. Unama bengishayela itekisi kakhulu, ngishayele 5 years itekisi. Kanti futhi-ke kunomunye umsebenzi enginawo-ke wezokuvakasha i-tourism. Yeah. So nginekhampani ngayiqala 2009 i-tourism. Wow. Before ngizodrive itekisi. So-ke ngase ngidrive itekisi-ke ngiweza kokubili ngilayisha ama-tourist ngapha ngilayisha itekisi ngapha. Ngilayisha ama-taxi ngapha ngishaya belungu ngapha ngishaya. So-ke ngisenze kakhulu nabantu from all over the world. So ukusebenza ngabantu ngijwayele ngiyakwazi uku-adapta isitayela sabantu, the way they behave. Accommodate. Yes, exactly. Understand. Exactly. So nje uma ngilanga ngoba ngihleli nawe ngikhuluma nje isiZulu kodwa uma ngiseGoli awungeke ungize mase ngikhuluma isiZulu ngazo. Uzoke ngizama ukufonela uma ulele eGoli ngizwe ukuthi ngaphandle uma ngifuna ngo-private ke ngizobuza ukuthi kubala imali yabo ngithi mina phoza yawo. Asikhulume ngale welcome la osundule khona ukufunda kwakho uqedile umatric, okay it's fine. Uzoyila khona qala khona ke impilo ke. After lapho wenzani? Ngizwile ukuthi wadrive amatekisi, izifundo wayithatha izicucu zetifiketi owayithatha, not sure ukuthi uzofike la. Mina futhi ukufunda okay akangicela mina nganga ibhizinisi ngikhwele kulo ekhaya vele njoba lapha nje anti kusekhaya sikhona kusekhaya kithi la sikhona. So i-complex le complex yakhe ngo-1971 le business complex. So ke njoba umuntu okhwele ebhizinisini kodwa angaze ngaba umuntu engqondweni yami ngikhulu ukuthi hayi ngifuna ukuba usomabhizinisi. Ngangifuna nje ukurandela nesitulo ngigqoka uThayi wami ngiholele nani. Kodwa ngoba ngisho naseklasini futhi ngangihlaniphile kakhulu. Yebo. Kodwa isikole ke ngizothi ke angazi noma uyabelieve into zamadlozi nani ngibona ngathi isikole idlozi lami alisithandani. Salwa nami ngoba ngithe ngiqede esikoleni mina
ngoba ngathi esikoleni nje ayikho ngazama zonke izinto ngazama itifiketi ngazama ukungena ama-university ngachitheka ngayenza yonke into so ke abangani bami ebese ngibalayisha sengihamba ngetekisi bebeyibuza Siboniso wena kwathi usifundisa imaths nephysics so drive itekisi ngithi mina bafethu impilo bafethu ayikho indlela nami ngizithola sengilapha ngizama ukuphila ngengilambe mina ke ifilosofi yami ukuthi ngeke ngilambe mina izandla zami zikhona akusiyo umuntu ongithanda umsebenzi kodwa ngeke ngilambe kukhona engingakwenza chaza lokho uma ukuthi khona indlela ukuthi ngithatha ama-aphula ngiwabeke estradini ngizowathatha as long as uzophila yebo so yingakho ngakhetha mina ukudrive iteksi it was a choice nokuthi wawuphushwa hayi ayikho angiphusha it was a choice ukuthi yazi ukuze ngibe right ukuze ngiphume lapha engikhona ukuze ngibe right nami angidrive itekisi ngoba ilicense nginayo angivele ngidrive itekisi okunye nokunye ngizolokhu ngifuna ukuthi khona abanye ngifunda ngizolokhu ngifunda ngendlela iza nazo manje wenzani manje eGoli before sikhulume ngala sikhona yes wenzani manje eGoli mina nginomsebenzi wetourism wona umsebenzi still amanzi asho uphiwe lento yokuba ebantwini ngingasho kanjalo ngingasho impela ukuthi nginaso skill sokuphila nabantu yabona so mina ngenza umsebenzi wetourism okuwona umsebenzi owumgogodla wami ekuwona business engaqala ngalo ngo-2009 namhlanje ibhizinisi liwenza 13 years manje liyasebenza namanje kuwukuthi ke isizathu sokuthi ngizithole sengilapha-ke la emakhaya ibhizinisi tourism liphazamise kakhulu icorona i-covid iphazame akusimina-ke ngento isiphazamise bonke abantu njengoba usho nawe uthi ngomunye wabo nami isiphazamisile kodwa-ke ngike ngithi mina-ke sengathi siphazamise kakhulu thina abe-tourism ngoba sidila nama-tourist sidila nabavakashi so uma kuvalwa ama-plane kuthiwa ama-plane awangezi abafikayo salimala kakhulu-ke so-ke umsebenzi wetourism wona engiwenza kakhulu wona ongiphushe kakhulu lapho engikhona iwona ongiphushe i-advice yomuntu othanda i-tourism kodwa like aphinde abe aware ukuthi imisebenzi ibuye ingatholakali ngoba ukusolo umkhakha we-tourism ungathini-ke abantu abafisa ukuthi beye khona okay mina umsebenzi we-tourism it's my first love angiyenzeli imali that's the thing angiyenzeli imali umsebenzi we-tourism angiyenzeli imali whether imali ikhona noma ayikho angazi kodwa angiwenzeli wona imali yabona ngoba umsebenzi njengonke ibhizinisi umsebenzi unama-ups and downs ukube ngangenzela imali I mean i-corona kuphele 2 years wonke kungangenisha isento from tourism understand kodwa I didn't close the business I didn't close the business I have no reason to close the business because umsebenzi wami lona umsebenzi engithanda engenza nepassion sithatha sibeke la ekhaya sithatha sibeke Esidlulubeni yebo yaqala nini Esidlulubeni afike siqale nje Esidlulubeni ngoba ngiyazi ukuthi ngathi yafika noma ngenze ukuthi igama lifike manje kodwa yona ngathi yafika kudala indawo kade yafika iyona lento yes okay ngithola sengilapha-ke ngenxa ukuthi ke nayo khona isiphazamisa isiphazamisa icorona anti ngiyiphushele into zami ngekona nje ngaziphushela sengiyakhumbula manje mani yazi kunekhaya phela ekhaya kusekhaya phela kuney'ndonga engabe siyayisebenzisa phela-ke umkhulu wayesebenzile washaya izindonga lezi akeke ngihambe ngiyoyisebenzisa ngafika-ke cha bekade kuyisitolo la ngiyakhumbula bekade kuyisitolo la kuyisitolo segrosa mina ngifike lapha ngizongena esitolo segrosa bekade-ke kusebenza-ke laba bafethu bangaphandle-ke kwasekuqashele ngoba nakuphela kuyindawo engafanele ngase-ke ngimcela-ke lona-ke okade sebenza ngakhuluma nabazali-ke cha ngicela ukuzosebenza lapha cha nami ngizorenta nami ukuthi kusekhaya nami ngizorenta ngicela ukuthi lo ngike ngingene ngisebenze nami lo wasepakistan athi ukhihlehla kancane ngoba ngikhona cha babuze ngeke uhlule ngathi angihluleki-ke mina-ke cha angizwe umuntu ohlulekayo ngiyazi kuyahluleka empilweni kodwa angihluleki so-ke ngayithola sengilapha-ke ngangena-ke esitolo-ke ngasebenza
within 6 months ngasilula isitolo ngathi ke cha mina abantu ngifuna bangene beyithathele ngale ngase ngishifta ngasisa ngale ngoba indawo ibinkulu ngasisa ngale nje ngena uyithathela kusemakhaya kodwa uyangena uyithathele okufunayo lapha ngashiya kunjena ke lapha ke ngonyaka odlule kwakuJune 28 June kunesitoko engangishiye lapha ke ne-furniture nani ke ayikade isalile ngivela ngayo sasha isitolo sasha isitolo silesi sasha sasha animanje ngoba kusemakhaya ke sibe sithengisa no-petrol ngangithengisa no-petrol uhulumeni engangishayi phela uhulumeni uzongibopha akufunelekile lokho engisho ukuthi kuyenzeka so ke besithengisa no-petrol ke ngiyakhumbula kulezo ikhathi lezo kwakustrikewe kule ndawo ngenxa zogesi nani ugesi sasino 5 days ugesi ungekho ngihamba ngawuthenga upetrol empangeni 50 liters ngabuya nawo ngawubeka la ngawubeka khona ngapha hayi intombazane esebenzayo sizosebenza naye ethi uzothela umuntu othenga upetrol sizothiya ku5 liter hawu kanti iphethe ikhandlela sasha isitolo 50 liters wonke uma ngifela abafethu ngiphuma nje mangifela abafethu egoleni abafethu na bathi upetrol ngathi 50 liters bathi upetrol okushisa imolo phela upetrol okushisa imolo abantu mabestrikeile bedelela abantu so ke washa sasha ke isitolo sasha umlilo ofuna ukwelela ngalo umlilo ngasivimba ke sala ke nami ngangikhona impela ngivimba ngoNkulunkulu engimkhonzayo ke emuhle njalo namadlozi lakithi sakwazi ukuvimba umlilo wavimbeka umlilo sawubhula ngempela wavimbeka umlilo ke uthema uma usuvimbekile umlilo ke cha ngase ngiyeka le ndawo mase ngicabanga ukuthi konje yini lento engayenza lapha ngoba ngangicasula ukuthi bekumnyama lapho umnyama cishe uyabona nje amanye amashada asekhona nani lokho nokunye ke sazobe sikulungise mina ngumuntu ofostayo ngempilo ngiyayifosta impilo njalo as a firstborn ngenza ngendlela engibona ngayo ngiphusha okunye nokunye ngizobona ngendlela so ke ngafosta ngathi ke ngase ngicela abafowethu nje bakhona emphakathini ngathi akeni inhlelo endawo ngoba indawo ibimnyama ingenalutho umnyama ubonile nje ngathi akeni inhlelo endawo niclean nje ngifuna ukubona ngizocabanga mase niclean bayiklina ngathi akeni ipende bayipenda ithema esinjena ngase ngicabanga hayi angenzi lounge just to relax angenzi lounge lana ngoba okay indawo ezinjena ezingekho nje zikhona indawo lapho abantu abanye somabhizinisi emphakathini awusobefaka iTV befake nabantu bese ukuthi abantu behlale bezobuka beyiphuzela utshana nani ngathi mina no njenge-entrepreneur mina njenge-entrepreneur e-college la ngayifunda i-entrepreneurship ngayenza i-entrepreneurship ngayenza mina ngidrive itekisi bengade mina ngifike ngibhayinde ngo-10 bese ngihambe ngeklasini ngiyenza iclass ngiphume ngo3 ngibuye ngizothi ngithatha umphakathi ngihambise ngihambe ngeclass awufuni ukuhlala so angifuni ngempela ukuhlala so ke entrepreneurship engayifunda eclassini ukuthi I must always be different from other people so i-reason ukuthi ngiyenze i-lounge kanjena I try to be different from other people abenza abanalento e-setup efanayo so mina ngathi mina lo angenze kube lounge lapha abantu abazorelaxa khona okay lapha yana ungena nombani lezi ndawo mina la angena nombani umuntu onlesa 21 years akangeni kule lounge ungena ngemali 20 rand ungena awubhadalanga nje nakho sekuye ama price 20 rand ungena yabona 20 rand ungena la ngoba ngisho ngene nombani uma ungena lapha ayimani kwamele ucace manje yabona manje kwamele ngithi mangibuka manje kufanele ungena yabona even though kusemakhaya another thing that I've learned in business ukuthi sometimes you can have I understand that sometimes you can have the great idea or the great service but the market is not ready but I can always teach the market so I'm going to teach the market I'm teaching the market ukuthi le ndawo le ngifuna isebenze kanjani le ndawo le ngifuna isebenze kanjani le ndawo ngifuna isebenze ngalendlela le yokuthi ke i-lounge ungena abantu lapha i-lounge la ngiyenzela ukuthi abantu befike bezorelaxa zikhona indawo lapha ngoba bengishiya kunabanye obhuti abanokuthi abake bangixela nje ngibaxela ngoba mina lento ngiqale ngayithengisa kubantu engibatargetile omunye uyangixolela ukuthi azimani ngeke ngaya kuphi nendawo
indawo ekhona eduze ngeke ngisho yazi masifika laphayana okay kuyangena lapha imathi ngiyabuka kugcwele abantu nani isiphithiphithi baphethe amabhodlela nani isiphithiphithi engathi mfethu asiphumele le ndawo isifanele umathi ngitshela ngathi le ndawo ngiyakhela wena ke othi izindawo zikufanele mina ngifuna ngikwakhele lezo kufanela bengakayakhile ke lapho ngathi lalela ke mina ngizokwakhela indawo ezikufanele ezoba nosofa eza no yonke into ozongena ukhululeke kungabe ikhona into ezilokho ekubangela umsindo uma ungena yabona uma ungena uhlala lapha uthelela ama-drinks akho noma ngabe ushaya noma ngabe udrink noma ngayini bezodlala phansi ngenhlanhla kune-box store ngapha kunesitolo ngapha so yonke into ikhona kuyasebenzisana uhamba nje intwena so le ndawo lena isa restaurant ngoba isho nje intwena Esidlulubeni Lounge.Food.Music so isa restaurant futhi again uthenga ukudla uhlala phansi kube khala music akhona awukhali kakhulu manje akusinda ukudansa indawo relaxa le ngizwile ukuthi ujabule kabi uma ngifica sengilele lana esofeni ukuthi hawu siyafezeka isifiso sami yabona kunja ngaso ngesikhathi manje ngithola umuntu ehleli lapha ebhalu 4 ngijabula kabi njengoba nami ngithola usulele ngijabula kabi ngithi isifiso sami sokuthi indawo yokurelaxa lapha so ke umuntu mayefika lapha engena endawo bhatala 20 rand afike no drink bakhe ayihlale phansi no drink bakhe ayihlalele ngimthole eserelaxile eseshaye wazwalala ngiyajabula noma kuhlala noma hamba nabangani bakuyajabula yazi hayi umuntu right engifuna ake siye egameni Esidlulubeni liqhamuka phi ichazana lifike nini intela ibele khona kudala wavuselela noma into eqala manje okay igama Esidlulubeni liqhama kanjena ke kune-box store ngale yes i-box store ngale Isidluluba liquor store okay yabona so abantu bebehlale bethi hayi sisayidlulubeni yes phela ngisho kune ngikube kube into ephilayo into ephilayo Esidlulubeni sayidlulubeni so sayothenga lapha into zokuphuza waleba manje ngithi mina okay waleba okay I was trying to be creative yabona I was trying to be creative into eseyikhona okay besides ngalento eseyikhona ngiyahlala phansi ngacabanga ukuthi ke nomathandana wami ngathi ake sixoxe lapha zwana nje ngizama ake sixoxe lapha emngami singalibiza ngani igama leli lendawo lena esifuna ukuyiqala asizama ukuba creative isithanda indawo into egama ezoba catch nanje yabo nje yabona nje njengale ndawo leyana man leyana yabona igama lakho lithi so nice li-catch yabona akani ngivuna ukulibiza kodwa nje li-catch igama lakhona so ngase ngithi mina no yazini ngoba mhlawumbe ngoba le ndawo isemakhaya asibize ngegama ngathi lijwayelekile asibiza ngegama abalibiza ngawo abalazi abantu yabona masothi singathi Sidluluba sithi Esidlulubeni Lounge hayi abantu bazoshe bebona ukuthi le ndawo ilapha noma ngabe usolunde umuntu uzokwazi hayi le ndawo noma ngaba ngiyazi kodwa icishe lapha Esidluluba lesenzazi ama-details mfethu abantu abaziyo abafuna ukwazi abafuna ukuza abafuna ukulandela ama-directions ukuthi bangathola kanjani kukhona even ku-Facebook I'm very big on social media mina I'm very big on social media vele ke ne-digital marketing ngiyenzile esikoleni ama-course nje ngiwenza nje kancane yeah it's my free time ngiyabona ngiyenza nje online so again futhi kule ndawo lena kune-free wifi there's free wifi here yomphakathi akusiyi ukuthi uma ungena ichale yomphakathi nje i-free wifi engayenza last hayi ayihlangene neSidlulubeni cha i-free wifi nje engayifakela umphakathi so abantu balokubana umphakathi umuntu uma ethi akana uFacebook uma ethi umuntu akayazi iZululand studio uFacebook unamanga kwamele ithole ngoba there's free wifi for everyone awubhadali lutho ayinama limit ayinasikhathi ayina password ngifana nje password intara lanta na next year uma ungena nje uzofika ekhaya so ke ngiyathola ku social media uyibiza ngoma igama Esidlulubeni Lounge.Food.Music kodwa nje Esidlulubeni just one name Esidlulubeni igama lami ku Facebook na wonke ama social media because mina igama lami ngithatha njenge brand so I'm Siboniso Dhlamini on all social media platforms
Siboniso Dhlamini. Kuwo wonke ama-social media platforms ayikho la ngeke khona, even on LinkedIn khona. Siboniso Dhlamini. Just amagama u2 Siboniso Dhlamini. Even aku TikTok, I'm very big on TikTok. Again, lalela phela I'm an influencer futhi, again I'm a social media influencer, so nje ngiyapusha nje yabona ukuzama I thought ukuthi mawusudlulele what you call mawusudlulele ku-35 usuke usungaseyona youth. Angakafiki 35. Angafiki. Asize la enambeni yakho ukuthi abantu bafuna ukukuthola, bafuna ukukulandela, bengakulandela kanjani? Yeah, inamba yami ke ithi 078 953 9400. Yona yodwa inamba enginayo. Bafethu ukuthi ihlala itholakala, akwenzeki ngathiwa ngisho ebusuku uyangithola. Uma bekhona. Uyazi message ukuthi washada umuntu onesithembu. Yeah, ngoba siningi isithembu ekuningi sizama ukuhlanganisa kusho ithembu. Futhi abafazi baningi uma ungabona. Abafazi bakho. Nangu Esidlulubeni. Awuhamba sekhaya, nawo umsebenzi, nayi i-tourism. Siyafosta nje, siyafosta. Impilo injalo soza. Your last word boze sele kusesivala, your last word kubantu abakulandelayo or abantu asebaqala sebefuna ukugive up, ungathini khona? Cha bafethu into engakusho nje wonke umuntu osazamayo ofuna ukuphumelela naye. Angazi ke ukuthi ke i-success into enjani. Angazi nama ngiziboni ngiphumelele, kodwa ngiyathemba ukuthi ngisendlini ukuphumelela. Into engayisho mina ukuthi you can never work hard and not be successful. There's no way. Let's call it myself. Ilokho kuphile kabusha. Ngeke usebenze kanzima bese ungaphumeleli. Ngeke. Okuchaza ukuthi uma ungaphumeleli ukuthi awusebenzi kanzima. uNkulunkulu akawadla amandla abantu. Ulutho. uNkulunkulu obonelelayo. Awubakithi. Kodwa nenhlanhla iyafuneka. Yafuneka. Ya, nenhlanhla iyafuneka isiqhamba lapho. And mawazala wembethe. Ngiyababona abantu abazala wembethe ukuthi yabo. Sibonga kakhulu bafethu. Thank you so much for tuning in and thank you so much for following us. Phinde la phela phana ke page lethu Zululand TV. Uthi ufike uthi like then ngoba siyabona ukuthi umonakalo ongakanani. Uphinde uye lapha ku best radio uthi best radio 909 uyophinde ubone futhi ukuthi na sikhona and sobe sikhona sokusebenza kanje. I-podcast izophuma kungekudala. This is our year. Kuthiwe uma ungasebenzi uhlale expect ukuthi uzobe ube successful. You will never. Danko malandela. Ngiyabonga kakhulu. Bonga thina mfethu.